safety. Over 35 years of being full-time in the ministry. Angikwazi ukuhlala phansi kudunyiswa. Angakhuli kangako. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomusa asiphe wona. Angibingelele uBishop NE Buthelezi, my dear son. Bingelele umama uBishop, my dear daughter. Sibingelele leadership yabo abasebenza nayo up to this far. Siyazi ukuthi mabe bheke emuva ziningi izinto eziringe engqondweni zabo. Bacabanga amadodana abasala endleleni. Bacabange amadodakazi abo. Ngikusho ngoba ngikwazi kimi. Bakhumbula amadodana abo abajabulisa ahamba aye ngesikhashana. Ngoba khona abantu abafika kuwe nje bengabesikhashana. Uma uhluleka ukumbona ngene uthi lo wesikhashana uzolimala kakhulu mayisehamba. Kodwa khona abazoma kanye nawe for the rest of your life. Okufuneka ubabone futhi ubatreat ngendlela yakhona. Ngoba khona umehluko phakathi kukaJohane noPeter. Ukhona abathandwa uwe oJohane. Abathanda njalo ukubeka ikhanda esifubeni sakho. Mhla ungamvumelanga wabeka ikhanda esifubeni uyahamba. Kodwa khona uPeter othanda wena, hayi lo mthandayo, othanda wena. Noma ungambiza ngoSathane, suka Sathane ujike ngalemva kwendlabuye, khala buye. So ngiyazi ukuthi ingqondo yenu all over, cabanga yonke leyo nto, kodwa yehlisa nje umoya. 15 years is like 3 days. Kusekhona indlela eya phambili. Anikwazi ukukhalela abanikhalisile. Khalelana bami nani. So angazi noma ngisho yani yonke lento, kodwa ke sa-addressa nina nje angabingeleli namfundisi okhona iy'ngcebo zikaNkulunkulu, my colleagues. Kodwa nje sizosho njalo ukuthi empilweni nakwi-ministry nothing is permanent. No one is permanent. Maye khona mbonga uNkulunkulu ngoba no permanent akekho permanent. Kofika ilanga uNkulunkulu ambize ukhala ethuneni kanje. So no one is permanent ku-ministry. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi nihambe kuze kube lesi sikhathi. Ukuthi njani uzoshumayela kafushane. Vele ngisemaholidini nje. Asekho umuntu ongibizayo manje, ongibizayo vele uzophoxeka. Ngoba ngisemaholidini. So ngibuye nje ngibuyela wena. You know, I've been preaching 5 days a week. More than 20 times a month. Ngikhathele kwamphela. Uyabona ngikhathele ndoda emlaba ngaphambili. Isuthu kuphela engakhathele. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu nokusivulela umnyango nje eSouth Africa ukuthi uyigijime 9 provinces in 1 week. That thing is it's grace. You know, hayi ngoba ushumayela kakhulu udlula wonke omunye umuntu. Kodwa nje uNkulunkulu bayisakuphumuza nje.
Hallelujah. Nomunye uthi ufika kimi, nomunye uthi ufika kimi. Ungafiki kwabanye bakhale bathuke. Akuthuke uphinde uhlangane nabo kube mnandi futhi mase uhlangana nabo. Uthi hawu angifikanga kambe kuwe. Eish, akuzulunga. Kujayiwa kuyiwe phambili. So we really thank God. We really thank God. Ngempilo yenu. Nanokuma nje kwenu kwenza kube mnandi ekukholweni. Ukuma nje kwenu kwenza kube mnandi ekukholweni. Ngibingelele bonke abafundisi fivefold ministry, the bishops that are here. Asinihloniphe kakhulu izinceke zikaNkulunkulu nephethe into enzima kakhulu okungelula ukuthi umuntu angayiphatha. Ngeke ngimjabulela umuntu osayijabulela lento. Ukuthi hayi uNkulunkulu wenza ngokuhlukile. Uyabona mina mangingathola ithuba lokuyiyeka. Yikho ukuthi alisekho. Alisekho ithuba lokuyeka. Uyabona le Bhayibheli lithi obeka isandla egejeni abesabheke emuva. So anginibingelele bafundisi. It's always an honor to see the servants of God. And angazi ukuthi ubani ongazondi ingceko zikaNkulunkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu umsebenzi eniwenzayo. Umsebenzi eniwenzayo ujulile. Ngizisho zonke lezi zinto ngoba u15 years. Sibingelela leadership yala ekhaya nabazalwane bala ekhaya. Uyazi abazalwane ba right kakhulu, bamnandi kakhulu. Bengitshela abazalwane bami nami ukuthi bama nami kungekho income. Bama nami sekune income esontweni. Bama nami uNkulunkulu esengibusisa from all over the world. Abazanga bathi hey engazathi usebuseka kakhulu asiyeke ukutitha. So ngoba anokhona ukubuseka ngibusa busisekile mina. So ningaphathe kabi. Ngaphathe kabi. Umuntu ozonda umuntu obusekile kufanele ngiyazi ukuthi kumanje nje inhliziyo iyashaya ke ayikho into engenziwa. Isibusiso siyacebisa. Asinezeli usizi. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Uzalwa indoda ebusisekile. Ngahambi ilandela amadodana zabo ungazazi ukuthi uyabona nangu baba ulindele ukuthi no indoda nje ibusekele by the grace of God. Futhi angibaqinise abafundisi abangakabuseki ukuthi kimi kuwaba mnyama kwakube kakhulu. Kodwa mawubona mina ngibusekile kusho ukuthi akekho ngeke abusiseke. Akekho ngeke abusiseke. Yeah, stay on your line and do what God has called you to do. Siyambonga kakhulu. Ngihamba nomfundisi uNtsele, one of my dear son also. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibambekile kulelizwe. Bambekile. Noma ngise holiday ngibambekile kulelizwe. Ngise holiday nje futhi kufike nanomzukulu. Ukuthi izinto ziyaqhubeka. So ngilanje kufanele ukuthi ngidlubulundele bala. So khona umzukulu. Engangayazi nje kuba nomzukulu kumnandi kangaka. Uzofisa sengathi ungasho amazwe enceke ethile yathi salo somukisa. So it's awesome bazana ngazo kuhamba. Revelations chapter number 3 from verse number 7. Ngibona nabafowethu abaningi kumnandi ukubabona. Thank you bazalwane. Thank you. Verse number 7, I'm not going to be long at all. From verse number 7, I think I've preached with this couple of times. God, ngibambekile la.
akudluleki. And to the angel of the church in Philadelphia write, these things said he that is holy, he that is true, he that hath the key of David, he that openeth and no one shutteth, and shutteth and no man openeth. I know thy works. Behold, I have set before thee an open door, and no man can shut it. For thou hast the little strength, but hast kept my word, and hast not denied my name. Behold, I will make them of the synagogue of Satan, which say they are the Jews and are not, but do lie, because I will make them to come and worship before thy feet, and to know that I have loved you. Because thou hast kept the word of my patience, I will keep thee from the hour of temptation, which shall come upon all the world, to try them that dwell upon the earth. Behold, I come quickly. That's what my message is. Behold, I come quickly. Hold fast which thou hast, that no man takes thy crown. Hold fast, bambisisa lokho nakho, ukuze angabibikho okuphuca umqhele wakho. Baba, izwi lakho liphilile, linamandla, libukhali. Kunenkembe ekhalipha nhlangothi zombili. Wena wedwa uyaphila, wena wedwa uyamangalisa. Singayaphi Nkosi sisuke kuwe, ngoba amazwi okuphila akuwe. Thatha lonke udumo usibusise in Jesus name, amen. Bambisisa lokho onakho. So uma ubheka incwadi yesambulo, as we celebrate this 15 years, masibheka incwadi yesambulo, iyasivezela ku verse number 1 chapter 1 ukuthi isambulo sika Jesu Kristu akusona isambulo sika Johane, isambulo sika Jesu Kristu. Kodwa lesambulo sisuka esandleni sika Nkulunkulu. Angibeke futhi lokho ukuthi asikho isambulo uNkulunkulu engambuli. All right. Ufanele uNkulunkulu ambule ukuze kube khona ini isambulo. Uyabona namhla uPetro esukuma ethi thou art the Christ. Lalela uJesu uthi wathini? Wathi lokho akuseyona inyama negazi, kodwa uNkulunkulu okwambulile. Ngoba no God the Father, no revelation. Isambulo sivela kuNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu akayambuli yonke into, wambula uKristu. Sesinganikwa ke isambulo esiqhamuka kuNkulunkulu, sinikezwe izingcebo zakhe. Kodwa uzobona la ukuthi isambulo sika Jesu Kristu asikhombisa to his servant nezinto ezazizokwenzeka masinyane. Sikhuluma ngezinto ezizokwenzeka nini bazalwane? Masinyane. And verse number 2 uveza ku chapter number 1, verse number 2 uveza ukuthi kulesi sambulo sinikezwa uJohane ngenxa izinto ezibu2. uJohane wayengafani nabantu bonke, njengoba sila asifani.
asifani. Lithi iBhayibheli unikezwe sona lesi sambulo ngenxa yezwi likaNkulunkulu nangenxa yobufakazi bukaJesu Kristu. Uma ufuna isambulo esivela kuNkulunkulu, ungabosilwela, asitholakala kufasting, asitholakala emthandazweni, asitholakala noma even when you read the Bible. Isambulo sitholakala ngokuthi uvele uthwala izwi likaNkulunkulu bese uthwala ubufakazi bukaJesu Kristu. Ukuba ngenye isikhathi bengokhuluma ngalezo zinto zombili, but lezi zinto uzozithola kule ndaba esifundile futhi. But le ncwadi lena uma yambulwa iza nesethembiso. Uverse number 3 wakhona uthi babusisiwe abayifundayo. Number 2 athi babusisiwe abawazwayo amazwi ale ncwadi. Abesezothi number 3 babusisiwe abagcinayo. Ngamanye amagama uthi le sambulo ngikunikeza sona nje siza na threefold blessing. Ngamanye amagama kusesona isibusiso sodwa lesi, sekuyisibusiso sokuthi uyizwile uyifundile incwadi yesambulo. Iyona yodwa uthi bayifunda receiving a blessing whether you understand or not. Uyifunda nje. Yabona kwesinye isikhathi uzoyifunda uzwe ama-trumpet awu-7 ungezwa nokuthi kuthiwani, kuthiwa kwavela isilo esinophondo oluncane nani ungazi ukuthi what is it about. Kodwa ma uyifunda iza ne-blessing yokufunda, iza ne-blessing yokuzwa, besizwa ne-blessing yokuyigcina into oyifundileyo. Iyaveza-ke ukuthi the recipient of this book, kubalulekile konke lokho engikwenzayo bazalwane, the recipient of this book uJohn. Amabandla awu-7 atholakala kuverse number 4. Amabandla awu-7 amukela lesi sambulo. Ngizwe ngathi ngizoshumayela. Ngizwe ngathi into ezokwehla la inzima too much. So now lamabandla awu-7 kuthiwa amabandla ase-Asia aye khona ngaleso sikhathi. Kodwa lamabandla awu-7 uzobona ukuthi ayemele noma aye enza njengamabandla akhona namhlanje. Amabandla akhona namhlanje asenza the same things lezi zazenziwa elamabandla. Hallelujah. So the recipients amabandla awu-7 aye phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu. Kuthiwa ke ngokwale ncwadi uma uzofunda kusukela kuverse number 9, uJohane uyaveza ukuthi yena waye kumoya, wayeseyabona. Uma uzofunda history eveza ukuthi ngaleso sikhathi wayese esiqhingini sasePatmos, la khona ayisekhishwa amehlo efakwe elokhuzeni ku-oyela obilayo. Kodwa kwasho ukuthi uthwele izwi likaNkulunkulu nobufakazi bukaJesu Kristu bambamba oyela obilayo. Kwathi noma amehlo esekhishiwe wezwakala esethi ngangikumoya ngabona, ngangikumoya ngabona. Sengazathi bathi baqedile ngokubona kuye, wezwakala ememeza phakathi emafutheni, ngiyabona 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 ngiyabona, bawakhiphile kodwa ngiyabona ngiyabona. In other words, when you read this uzobona ukuthi lo mzalwane uveza ukuthi ikhona impilo kunalempilo ephilwayo. Ngamanye amagama kule mpilo ephilayo kukhona enye efihlwe kuyo okufanele izwi likaNkulunkulu nobufakazi bukaKristu Jesu buyambule.
ngoba kukhona abanalempilo engakaze yambulwe futhi aboze bafe bengayibonanga lempilo, kodwa khona enye impilo efihlwe kuwe la khona ukuthi makushaya izifo zikubona uvuka ngenxa ukuthi akusavuki wena sekuvuka leya mpilo, sithi zikushayile inkinga zithi zikuqedile zikubona uphakama. Abangaleso sikhathi bathi bamfake emafutheni abilayo babikhipha amehlo ezokala ethi ngiyabona kusuke sekuyi-revelation of another life that is hidden in you. Kukhona enye impilo bazalwane, akusiyona nje lempilo esiyiphilayo, and it's not about this futhi, it's not about 15 years, it's about the lifetime. Ngoba sekhona indlela ingaphambili, and uma ekhuluma uNkulunkulu akasho yes akasho ukuthi I'm alpha no omega. Khuluma thina kanjalo, yena uthi I'm omega and alpha. Yena mayikhuluma uqala ngokuphela kwakho abe esezokubeka ekuqaleni kwakho. Yingakho mayikhuluma uJeremiya lapha chapter number 1 verse number 4 and 5 uthi ngingakakubumbi ngakwazi. Ngamanye amagama wena wawukhona ungakabunjwa, ungakabi khona bengakakwazi ukukuthinta, kodwa mina ngase ngikwazi ukukuthinta. Ikhona enye impilo ethindwa uNkulunkulu kuphela. Mabekuthuka bakuthuke bacabanga ukuthi olenga inhlamba uvela ukhavo ile enye impilo, ngoba yasiza la bekufanele ufe khona. Kwesinye isikhathi bakushaye ngesibhamu bacabanga ukuthi baqedile ngawe, kanti izulu ngale lithi babusisiwe abafe befele enkosini, ngoba imisebenzi yabo iyobalandela. Ibalandela kanjani? Ibalandela ngoba noma befile beshawe ngesibhamu, kodwa khona enye impilo ewelayo iye ngaphesheya. Umtshela lo sethu sinenye impilo thina, sinenye impilo. Fanele ngabe kade saphela, fanele ngabe kade kwaphela ngathi, nakubuya sibona akusemile le yampilo yaziyo, sekumenye. There is another life in me. Amabandla u7 hayi khona elinye engingafisa ukuthi ningaba yilo lelo kuthiwa ibandla laseLaodicea. Uthi mayifika uNkulunkulu athi ngiyayazi imisebenzi yakho, awubandi awushisi, athi sengathi ngabe uyabanda noma ushisi. uNkulunkulu uyakwazi ukusebenzisa nokubandayo, futhi uyakwazi ukusebenzisa nabashisayo. Inkinga yakhe laba abangabandi. Futhi ngizonenzela nje isibonelo esilula kakhulu. Uyazi abantu abathanda administration abakaze bashisa in the church. Umuntu nje administration akashisi, uzoshisa kanjani izinto ezonakele la isonto? Yabo fanele bethu beshisa bevutha beyaphezulu wena ububuka ukuthi yini singayilungisa la. Ngiyathandaza ningashisi nonke kule bandla. Balaba bashisayo kuthi kukhulunywa ngomnikelo bavuthe. Okay. Kuthi kukhulunywa ngokuthatha membership sikwazi. Yena vela vuthe. Vela vuthe athi ngiyaziwe ezulwini. Kuthi kodwa ngiyangizwa kodwa ngikhuluma nawe. Kuthi kuthiwa no, mawunikelisha umbhala ukuthi iqhamuka kuwe for record purposes. Avela vutha athi elami record lisezulwini. UNkulunkulu uzobuza kithi noma irecord likuye.
So ngiyathandaza ukuthi ningavuthi nonke. Agcwala ivutering ngoba abantu abavuthayo angazi ukuthi esontweni singabenza njani. Ukuthi bavuthe baphinde futhi bayibone izinto ezisizayo. Silapha nje ngenxa ye few administrate kubheda. You see, verse number 7, abesezothi chapter number 1, ngiyavala khona manje. Ku chapter number 1, abesezothi, behold, I'm coming. Ngiyeza namafu. Izizwe zonke ziyolila abamgwazayo bayombona. uJesu lo owambulwa la akazugcina ngesambulo. Uyabuya. Enye lamaqiniso elingashunyayelwa. Namhlanje sishumayela ngeemoto ezinkulu. Naka sishumayela ngazi imoto ezinkulu kodwa sihamba ngazo. Ngamanye amagama akudingi sishumayele ngezinto ukuze zibe khona. Imoto enkulu iresponda to your obedience. I respond to preaching. Okay. Khona la ngiyakho. Lebandla ke laseLaodicea. Lihlupha ngoba libandi futhi alishisi. Uthi uNkulunkulu uzokuhlanza. I'll spit you out. Injani ke impilo ngaphandle kaNkulunkulu? Injani impilo ma umuntu esengaphandle kukaNkulunkulu? Elibandla laseLaodicea. Leli gama lithi Laodicea lisho compromise. Sibe ibandla elicompromiseayo. Sihlale nomuntu ngoba enemali. Simbeke la ngaphambili kunqamuka imove of God. Ngenxa ukuthi unemali. Ngiyathandaza ukuthi labantu abanemali engathi bangakholwa kakhulu ukudlula bonke labo bangenamali. Akholwa kakhulu. Yabona the car I'm driving ngiphiwe umzalwane onemali esontweni. Yedwa. Akahlanganisi namuntu. Ngoba unemali esontweni futhi uyazi uthi angifuni isikhundla. Ngifuna nje ukukhonza uNkulunkulu. So now it's very very important ukuthi kube khona umuntu ozama ukungiblinda ngemali ukuze ngaboni imikhuba yakhe. Yeah. In fact, angifuni ukuyibona imikhuba yomuntu kufanele idliwe impilo esiyiphilayo. Ngiyazi ukuthi akusiyona ke into engashiwo noma ubale. Impilo esiyiphilayo kufanele idle lonke uhlobo lwabantu. Bathi uma befika ukuthi singasidla kanjani sona. Ilokho ubaba nomama bephila impilo eclean kangaka. So now kodwa makufika kule ibandla leli. Lithi iBhayibheli nakulo ibandla lasePhiladelphia. Loba ukuthi ngiyayazi imisebenzi yakho. Umeqeda ukuthi ngiyayazi akasayisho. Abesethi khona umnyango ovuliwe phambi kwakho. Kukhona iminyango emithathu ke encwadini yesambulo. Umnyango oqala yiwo wona lo. Uvuliwe, awunakuvalwa umuntu namadimoni ngeke awuvale. Umnyango wesibusiso. Mawungena ebandleni khona umnyango ovuliwe, umnyango wesibusiso. Glory to Jesus. But kukhona umnyango chapter number 3 verse number 20. Lo mnyango uvaliwe.
lithi iBhayibheli uthi uJesu mayikhulu athi ngimi ngasemnyango ngiyanqonqotha. Uthi uma umuntu ezwa izwi lami akavule umnyango ngizongena ngidle naye adle nami. Kukhuluma uJesu kuyona into engixakayo lapha. Ngoba lo mnyango ovaliweyo uvalwa abasemhlabeni bewuvalela uJesu. Wona umnyango ovuliwe lapha. Then we come to chapter number 4. Uthi ngathi mangibheka ezulu ngawubona umnyango uvuliwe. So umnyango wesibusiso, umnyango wasezulwini, kodwa umnyango wensindiso uvulwa uwe. Uvulwa akekho umuntu osindiswe ngenxa ukuthi uzalwa umzalwane. Akekho umuntu osindiswe ngoba ekhonza faith in action. Faith in action ayisindisi umuntu. Angazi noma ngiphambana nesifundiso sakho. Ayisindisi umuntu faith in action. Kodwa faith in action kuphakanyisa uJesu osindisayo. Bese kuba abezwayo abavula mnyango. Lo mnyango ovaliwe ke okufanele umulizwi izwi lakhe uvule angene and fellowship with you. But nazi izinto introduction yakhe le ekuyona engiqedayo. Lithi iBhayibheli nakha kushoyo ongcwele. Mali iBhayibheli lithi ongcwele lisho ukuthi the one who is different. Ohlukile kunabo bonke abanye abaziwayo nokhothanywa kubo. Yena ungcwele. And it's Hebrew city who is set apart. Ohlukanisiwe nakho konke okuhle. Nakha kushoyo onjani bazalwane ongcwele. But number 2, lithi nakha kushoyo onesihluthulelo sika David. Kusho ukuthi he has the keys of kingdom. Ngoba uma ufike kuJesu kufanele udlule ufike kwi-kingdom la khona kwi-kingdom yakhe la khona iBhayibheli hayi kodwa nisekhona elithi rule and have dominion. Ibandla especially kulabo abamnyama abazalwane bagijimela insindiso bachwechwe bashaya ithomoya bengafikanga embusweni. Bese sebethi awukhonzekile kanti bebeshaya ithomoya. But lo ovelayo unekhiye the kingdom nesekhona kodwa bazalwane. But number lithi iBhayibheli uvula kungavali umuntu avale. Kusho ukuthi lo okhuluma la uyavula kwabantu kanti futhi uyavala kwabantu. Mayevulile akuvuli umuntu, mayevalile akuvuli, umevulile akuvali umuntu. Lesikhisikele emkhile siyavala siyavala. Uyabona singahlala sonke la enkonzweni avulela abambalwa kusala abambalwa basale bekhwethwa. Kodwa izinto zibe zivalekile. Now uphethe is key, the authority to open and the authority to close. The authority to close. Abesethi ke wena noma unamandla amancane ukhona unamandla amakhulu la. Sikhona isigora sikamoya sisukume sime ngenyawo. Kuze kube manje leli verse lithi let the weak say I'm strong. Lise relevant ngoba sonke siweak. Kodwa abazalwane ngiyamthatha uthi noma unamandla amancane weak
kodwa wena uqinile izwi wagcina nobufakazi buka Jesu Kristu. In other words, now izinto ezokwenza ibandla kule season ezizohlambulula ibandla silenze libe ready to take on the kingdom of God. More than that, makhala icilongo ukuthi sihlwithe siyoma phambi kwakhe ukuthi ibandla maliphathe izwi liphinde liphathe igama lika Jesu. Uthi hayi into yenzile wena uphethe uligcinile izwi walibambisisa igama. Akwathi ngikhulume faith in action. Izwi negama bafowethu, ngoba uma sike sayeka izwi soba inhlekisa kulo mhlaba. Uma sike sayeka igama sogcina siyokhothama kwamanye amagama sibe silishiya linamandla. Mawubekini lo mqondo wawukhona nakuKristu Jesu owathi uNkulunkulu ngesimilo wathi akuyona into yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wathobeka elalela kwaze kwaba sekupha ashadada. Then God lifted him up. Amnikeza igama lingaphezu kwamagama onke. Abonga leli gama sithulisa izifo. Abanye abantu abakazi kuze kube manje ukuthi iCovid yathuliswa yithi. Yanazi ke nina ukuthi uyabona nikude kakhulu manje. Abakazi abiza igama kwathula iCovid. Phela sasitsheliwe ukuthi leyo nto new normal. Sesizophila nayo. Kwaze kwathiwa isifonyo ngeke siphinde sisikhiphe sesoba impilo yethu. But look at us. Igama lingaphezu kwamagama onke la. Zonke izinto ziyakhothama, uSathane uyakhothama, amadimoni akhothama, oshuka diabetes bakhothama. Nisekhona bazalwane. Igama linikezwa amandla phezu kwamagama onke. Into noma nini amandla amancane ngokwenu kodwa nigcinile izwi nagcina negama. Uyabona ke from now on going forward noma ngabe khona into ebesenilingeke ngayo ukuthi ningase niyisebenzise, hayi kusebenza amandla negama bafowethu, kusebenza amandla negama lika Jesu. Oh hallelujah, glory to Jesus. But uthi la mandla akho mancane kodwa igama nezwi. You see, makhulunywa ngezwi bazalwane, abantu bacabanga ukuthi ilokho okubhalwe eBhayibhelini. Izwi ilokho othi uma usufunde eBhayibhelini bese kusala kuphile ngakho. Izwi ke lelo. Angiphili ngokungekho kimi. Ngiyalonda izwi lakhe ukuze ngingone kuwe. Why ngilonda izwi? AmaHebheru chapter number 4 verse number 12. Izwi lakhe liphili linamandla likhali kunenkemba ekhalipha nhlangothi zombili, lihlaba kuze kwehlukaniswe phakathi kwethambo nomnkatsha, umphefumulo kanye nomoya. Liyahlukanisa nje izwi, alikwazi ufike kulo uhambe nakho konke. Lihlaba lehlukanisa, lihlaba lehlukanisa. Izwi linamandla. But masikhuluma ngegama, igama uyazi kuzo zonke izinto asishiya nazo, washiya nento emangalisayo igama lakhe. John 14:14, uma nicela utho egameni lami ngonwenzela. Hayi bazalwane nisekhona.
ulokhuza Acts chapter number 3. Uyabona baqeda ukuvusa lo umuntu owayekade ehleli ngasemnyangweni omhle, umnyango omhle kodwa yena mubi. You see, uhleli ngakulo mnyango omuhle kwaqhamuka amadoda azi amandla egama. Athi mayiqhamuka athi sibheke base bethi amen likaJesu Yesu waseNazaretha sukuma uhambe. Bambona uyathithiza ucabanga engazathi leli gama lifana namanye amagama awaziyo. Bambamba bamphakamisa. Lithi iBhayibheli kwaqina amaqakala. Lithi iBhayibheli wahamba wagijima waduma. Kanti ku chapter number 4 bazobanjwa laba babiza igama kwathiwa nimphilise ngamapha ngaliphi igama. Wasephakama uPetro wathi ngokuba likho elinye igama elinikeziwe ebantwini esiyakusindiswa ngalo. Mawuphethe izwi negama, forget about the power in your body. Bamba igama ubambe nani nezwi. But you know, uma ilokhu iqhubeka lento, ngifika la esikhuluma khona manje bese ngiyanidedela. Uthi ke lo mzalwane noma uthi umoya ingcwele kuJohn uthi bambisisa lokhu onakho unguzanga bibikho ozokwaphuca umqhele wakho. Kusho ukuthi umqhele uthola usela. In other words, ake ngimemezele kukhona umqhele osilindile. Kodwa mawungabambisisi onakho lingakhishwa igama lakho kuwo. Nisesemhlabeni kodwa bambisani lokho enakho ukuze ningaphucwa umqhele. Anguboni kodwa ukhona. You see, can I speak to the members of this church? Work knowing that there is a crown. Ngoba ngelinye ilanga uBishop uzokhuluma engathi ukhuluma kule yansizwa angiyithandile le yansizwa. Khuluma kule yansizwa la ahlelekile. Uyabona mawungabambanga onakho ungadedela kanti awusadedeli khona usulahla nomqhele wakho. Number one, as a church, ebandleni awuhlali ngobuthando. Ebandleni uhlala ngoba kusemzimbeni engifanele ukuba kuwo. I'll say these things. Uyabona bezalwane ukuba sasi semabandleni ngoba sithanda. Abakade sahamba. Futhi enye into akusiwo wonke amabandla oyo survive kuwo. Umuntu uba nebandla abizelwe. uDavid mayikhuluma ngalento uthi ufana nomuthi otshalwe ngasemfuleni wamanzi. Ngamanye amagama zikhona ezinye izihlahla ezitshalwe kude nazo ziyaphila. Zitshalwe kude namanzi kodwa ziyaphila. Kodwa nisekhona bazalwane. Kodwa wena amanzi akageleza la. Ngakhuluma nabazalwane balayikhaya. Amanzi akageleza la. Wena uvakashila amanzi akageleza la ukhonza khona. Ungabe ususuka uthi uyogijima kodwa nisekhona. Umqhele wakho. Kukhona abaqonqisayo okwenziwa imqhele. Unikeza umsebenzi ureservelwe. Khona umnye umfana owengishayela ikeyboard. Khuluma ngabo ngoba abadeleli. You see engazathi angisho laba balayikhaya.
ngisho laba bafana abadlala ikeyboard. Yabona nje abafana bakholwayo, yabo insizwe ekholwayo, obaba bakholwayo la. Fike adlala mase kushunyela. Uyaphuma lala ngaphandle. Ngoba inkonzo yakhe iphelele ku keyboard ayiki uNkulunkulu. Uyabona uthi uhleli kule keyboard bebe polish umqhele. Ake ngintshele bazalwane ukuthi anizimizanga ukuba la. Nadonswa umoya ingcwele ukuba la. Ngeke ngezwe nangu umphekazi wami umama uMthembu engezwa ethi kwakumnandi nala ayekhonza khona. Kodwa wathi mayifika la wezwe ukuthi nanka amanzi ami nakho la kufanele. It's not business as usual ukuthi ungakunoma ilephi esonto. Ungakunoma ilephi esonto. That's why uma ngiphuma ePentecost ngiyoqala uNkulunkulu eqala ngami iLife Abundance bangirelease. Why they had to release me? Kwafanele bangirelease kulo ukuze ngihambe ngingalahlekelwanga umqhele. Bonke abaphuma ngoback door bahamba nabazalwane bamabandla athile. Ngiyacela ubabuyisele emuva. Ngicela ubabuyisele emuva. Ubakhipha entweni ebibondla ubaletha entweni ezobabulala. Nisekhona bazalwane. Glory to Jesus. Nisekhona. Hayi noma kodwa nikhona bazalwane. Ayisengikhuluma isinto engakhuluma yimi ngedwa manje. Ake nginehlisele i-higher grade. Noma ungasababuyiselanga hamba uyoxolisa. Fike uthi baba ngiyaxolisa. Bazobeke labo uhambe nabo sebeqala ukuphila lapho balethe khona. Thank you Jesus. Akusukuthi angiprophet. 1 2 4 smile. No, akuhlangene nalento engishoyo. Akuhlangene nale engiyibonayo. And it's beautiful. So uthi ke bambisisa lokho nakho ukuze angabibikho okuphuca umqhele wakho. Yini le abayibambileyo? Sengihlala phansi. Number 1 yizwi. Uyabona bazalwane uma kukhona into esinganibeka kuyo engathi singanikhipha kuzo zonke lezi iprofeto ezingasile. Sonke isikhathi kuyaprofetwa ngemoto kuphela. Akekho profeta ngokuthi mangithi ngiyabuka engazathi uyageja ngane yakwethu awuzufika ezulwini mawuzohamba kanje. Profetwa ngemoto, profetwa ngemali, kuprofetwa ngama-promotions. Ama-promotions azofika uma ulokhu usebenza. Before umqhele kuba nama-promotions. Sekhona nabangazi baprofethe ngisho kanye. Umzosethi ngumprofeti. Ngathi umshumayeli nje oright lo. Indaba sibize ngumprofeti. Asibize ngabantu abazondwa kanje. Abekho abantu abazondwa njengabaprofeti. Sengisho laba beqiniso. Mawumprofeti wangempela uthi mawuqhamuka kwake kwagijima inkosi yathi uze ngesihle. Noma uze ngendaba ezimpi.
kukahle noma kukahle, because kuyaziwa mayifika umprofeti akakhuluma amazwi akhe, ukhuluma amazwi asezulwini. Kodwa namhlanje sibashayela ihlombe bengena. Let me close like this. Let me close like this. Prophet, let me close like this. Let me close like this. Bambani izwi. Nibambi igama. Uthi bambisisa lokho onakho. Ungabusaka eda. Ungabusaka eda. Lokho onakho izwi negama. Uthi ke uma esembona ukuthi uligcinile, uthi ngenxa ukuthi uligcinile izwi, nami ngiyogcina ngesikhathi sokulingwa. Uma kufika la ulingwa khona uyoba yini? Izwi negama. Kungekho. Abasifikile sizoniqinisa kulokho bese sikhuluma isibusiso. Phela ngeke kufike thina isibusiso singakhulumi. Sefika abantu berelem, angasebona abantu bama-gifts. Sesidlulile kule nto yama-gifts, sesiwasebenzisa ama-gifts. Akasekho umuntu ongazi ngezipho eziphezu kwethu, kodwa sesikulezi insizwa ney'ntombi, obaba nomama abasubmithile, esithi sifika izinto zimnyama, sifike sithi kuyakhanya. Every see there is a light, there is an open door. Namhlanje ngizokhuluma kukhona umnyango ovuliweyo. After today angeke ngiphinde nisafarishe ngezinto ebenisafarisha ngazo. Amandla egama, amandla ezwi avula iminyango, kuyavuleka, imikhawulo iyanwebeka. Oshande kepheyada, imikhawulo iyanwebeka. People are coming, people are running to this place. Oh, izulu livulekile phezu kwaleli bandla. Bazongena begula baphume bephila, bangene bekhala baphume behleka, bazongena beboshiwe baphume bekhululiwe, bazongena bengasebenzi bathole umsebenzi. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi into ekulendlu ilanda amaphara. Into ekulendlu senizobona ke manje the multiplication of everything. Izwi negama. Abesethi onendlebe makezwe, ngoba ngiyakumnikeza igama lami engiza kumetha lona. Sisagijima ngala sawethwa ngabazali, kodwa khona likaNkulunkulu uliholide kanje, uthi vula indlebe uzwe, uzodedela igama. Ngenxa uthi uligcinile izwi yokubekezela, izofika ekukhulule nasekulingweni kwakho. Lento yokulingwa bazalwane kanoma ubani, awunikwalinga uJesu, kwalinga uJesu. And now ubheka chapter number 3 or chapter number 4 of Matthew, uJesu elingwa. uJesu wakhululwa izinto eziwu2. Number 1 wakhululwa izwi, number 2 wakhululwa authority. Isilingo sokuqala wathi kulotshiwe, isilingo sesibili wathi kulotshiwe, isilingo sesithathu wathi get out Satan, get out.
inkinga ikuthi ngeke ufike ekusebenziseni igunya lezwi kanti awumanga ezweni. I-authority yabo mase sesikhuluma kubantu, sikhulume kubantu be-HIV sithi uyaphila. Sekuyi authority nje ethi ngemivimbo yakhe thina saphelizwa. You cannot use authority ngoba the right authority is from the way. Maungenalo izwi awunayo authority. And noma ngaba na authority maungenalo igama, iliphi igama olisebenzisayo. Let me tell you this. Let me tell you this as I sit down. Yabo Bishop, kufanele siswiphe umhlaba manje. We are buying a truck manje. Truck. Into etenda ngisayingeni kakhulu. Udule truck. Ufike uyivule. Iveze ama instrument. Ibe yi stage. Sobona makhona iground la. I will say ngiza ngosuku oluthile. Organize lelo ground. Asebenzisa igesi. Sifike siyama. Sithi ukhona inomile. Akeza phuzi. Eswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi. You see bazalwane. You see. Kufanele siswiphe manje. Sweep. Naku uJesu ezobuya khona abantu abangasindiswa. Sibizi siyadlala. We really need money. But we can't go for money at the expense of souls. No. uNkulunkulu engimkhonzayo makakubonisa into ongakazi uyibona. uNkulunkulu engimkhonzayo akakuzwisa izinto ongakazi uzwisa. Sengisho uNkulunkulu engimkhonzayo. Awukwazi to come and serve me ngayo yonke into ongiseve ngayo throughout the year, throughout many years. Esimpilo yakhe iphinde yafana. I refuse. Oh, Pastor, I refuse. Sons must go beyond us now. Ngiyakunika kama platform engime kuwo eSouth Africa, eAfrika nangaphandle kwezwe, ngiyakunika. Akwazi ukuthi ungahamba nathi uphinde uphile into empilo efanayo. It's time ukuthi kuvuleka amathuna manje. It's time ukuthi kuvuka abantu abafile, kuvuleka amehlo empumputha. It's time ukuthi ofish bahlanze imali manje. Sibonele ukuthi wenzani ngaleyo. Sibonele, kodwa I'm giving unto you and your wife who shada baba ropopo sanda rikapayantala ekama likaJesu amandla amfusa uJesu wabafileyo agcwele namhlanje. Celebration. Ayandi mkhawulo
Ayanda Mkhawulo. Zimbabwe is waiting for you. Yes. Botswana is waiting for you. Mayanda Mkhawulo. Yes, Swaziland is waiting for you. Ayadabo Kosaya. Namibia is waiting for you. Nyavula umkhathe. Nyawuvula umkhathe. Only for you. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Devil cannot stop what is happening right now. At the age of 60, angisakwazi ukugijima eminingi mina. Kodwa uyijubane belekimi. All these years you have been so good to me as a father. May the Lord show you what he has never shown me. Siyahamba ngokukholwa, siyaliswa izwi lakhe, uyasondla azigcine umalosi siyamazi. I just want to pray for all the pastors, the young pastors that are here, who are hungry for the move of God. Cela bagijime bonke beze ngaphambili. Who are hungry for the move of God. Hungry for the move of God. Masufikile, lift your hands. Abona mhlanje sifuna ukwenza something just to share with you. Yonke into uNkulunkulu ake wangenzela yona empilweni. Lift your hands, let's just share. Thina ngeke sagijima kuzo zonke indawo. Kodwa sekuzogijima nina manje. Ibambeni baton, ibambe ngempela. Something is about to happen. Something is about to happen. Bambaniswe libambe igama. Qaphele anganemuka umqhele wenu. Thank you, Jesus. Lift your hands. Igama lenkosi Come on. Come on.
Ibongweni. Oh, moyingwe. Zinkelo. Aliko. Receive it. Shout the fire of the Almighty God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Shout it up. Receive the unction. Receive the unction. The unction of the Holy Ghost. The unction of the Holy Ghost. Unction of the Holy Ghost. Rapaposataba. Ripayanda. Rapapopoposa. Oh, Raboshan. In the name of Jesus. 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 Father, with all the grace you have invested in my life, I release the blessing upon the Bishop and Lady Bishop. Nababonke abazalwane bala ebandleni, your servants whom you have called, work powerfully upon their lives and upon their families. Father, let the blessing of God come upon them and overtake them. Let them experience the blessing from the back to the front. Let them experience victory kuzo zonke izimpi ababhekene nazo. From him to every member of this church. Ngibeka lesukufa. Ngiyakhansela empilweni zabo. Let them experience life. Kungabe bikho yongcwatshwa ku2026. Sibusiso sakho sibe phezulu empilweni zabo. I declare and I decree, as the Father through the Son, the anointing and the glory of God. Babusiseke nkulunkulu wethu. Busisi ingcebo zakho that have come to be with them in this great august occasion. Sisho njalo Nkosi, sibeka amatshe namhlanje. Sithi kuze kube lapha Nkosi.
You have been with us. Sisho ngamazwi amakhulu ukuthi Ebenezer, you are faithful. I pray that this church will be above every challenges. I pray that by the end of this year, of next year, they will have a building that will give glory to you. I speak the sanctuary in their lives. Baba wetona mandla onke, I know you will do it. Egameni lika Jesu. If you've done it for me, you can do it for each and everyone that is here. Siyathandaza uNkulunkulu wethu ukuthi isibuso sakho sigcwale. Abikho noyedwa ongasebenzi in this church. Bonke abangasebenzi bethola imisebenzi. Father, we thank you and we give you all the glory in Jesus' name. Amen. Happy anniversary. I've been walking with them. Happy anniversary. Singashaya izandla kakhulu for the Lord. Let us celebrate God. Singenza kakhulu kunalokho senza umsindo for our God.